Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fish Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for your love and support. I appreciate you. Shocking things about uMnakwethu. Ngicabanga ukuthi nibukile i-episode le yangomhla ka-19 uThembelani versus Makhumalo. So uMakhumalo ucela uThembelani ukuthi ahambe naye kubo. Ziningi izinto esingayikhuluma ngale part yale episode yomhla ka-19 but sizokhuluma ngala ngoThembelani noMakhumalo nalesenzo lesi mina siyangithusa ngoba into engayijwayele ngihleze ngisho ukuthi siphume endaweni ezahlukene so ukwenza kwabantu akufani. uThembelani uthe ubhuti yena obuye emakhaya uyazi ukuthi akuvumelekile ukuthi ungene egcekeni komunye umuzi kwelinye ikhaya ungakhiphe lutho shuthi ukhuluma ngelobolo lapho. Uyangena-ke uThembelani kunogogo kunomama kaMakhumalo engicabanga ukuthi ngizwisise kahle lapho. Uyangena uzokhuluma nabo bahleli kusofa. uMakhumalo uthi gogo wakhe uyena umkhwenyana lo, kanti umkhwenyana ngesiZulu umuntu onjani. Ngizocela ukuthi nimchaze lapha ku-comment section ukuthi umkhwenyana umuntu onjani, nanokuthi-ke hlampe-ke uma ekhaya lingenaye ubaba hlampe kuvela izinto ezifana nalezi, nanokuthi kahle kahle uMnakwethu uyasifundisa noma nje angisa-understand bakwethu. Yazi I'm confused ngoba mina ngiphuma emakhaya kodwa phela akusho ukuthi-ke imithetho esekhaya la ngiphuma khona izofana neyakomunye umuzi. uThembelani ungene endlini kunogogo nomama abantu abadala okufana nokuthi engabuka mawubuka ugogo nomama ngesiZulu sukubuka abazali bakho. Wahlala kosofa bakuleli khaya wakhuluma nogogo wachaza ugogo ukuthi uthini, wachaza futhi usisi ukuthi uThembelani huye lo omthembisayo. Izinto zijikile noma isikhathi esifike kuso sesifike la ukuthi nami ngingahamba nomuntu ekhaya ngifike ngichaze ukuthi hayi yena uyasho ukuthi uzokhipha lokho okufunakalayo, uyasho ukuthi uzongiphatha kahle kanjani, noma hlampe kulula ukuthi kwenzeke kanjalo ngoba akekho umalume akekho ubaba ukwehlisa isithunzi. Angazange ngicela ningizwisise futhi le ndlela engiyishoyo indlela mina engibone ngayo ngoba ngazi ukuthi nje thina hlampe mangikhuluma abantu aba-over 25 years manje indlela esikhuliswe ngayo asikhuliswanga ukuthi uzokwazi ukuletha i-boyfriend kini. Nobaba wengane kuya ngemizi ukuthi hlampe-ke bamvumela kanjani ukuthi azobona ingane, ziyenziwa lezo zinto. Manje ungenise i-boyfriend kubo izohlala nabazali ukuze bakhulume ukuthi cha impela sinalo ikusasa. Ikusasa liqala ngalesi khathi umuntu emegcekeni kini ezomemeza lokho kusho engeniswe futhi endlini lesuke ilungisiwe ukuthi uzongena kuyo, zixoxe indaba ezixoxwayo bahambe nokudla futhi ulethelwa laphaya. Lona ngibona ngathi ungene kwindlu engena bonke abantu basekhaya uzohlala eduze kwagogo kusofa. Hayibo, hayi siyafunda la, sifunda ezinye izinto esingaze siyibone kodwa ngiyasho-ke phela siphume ey'ndaweni ezingafani, emakhaya azifani, nabazali abafani, nezinto abazozisho abanye abazali hlampe sebebuka isikhathi ukuthi impilo ishintshile kakhulu. Hlampe omunye usecabangela ukuphepha kwengane yakhe athi-ke mlethe lowo muntu ukuze hlampe azomjaja am-analyze ambone. Hlampe ngicabangela ukuthi kuhamba kanjalo, kuhamba lowo layini ukuthi hlampe umzali uthi awukulethe lo muntu ukuze simbone ukuthi uwumuntu onjani, thina sizokwazi ukubona ukuthi ukufanele noma akakufanele. Ngoba ang-understand mawukuthi umletha nje yena uzom-introduce kubazali bakhe yena engazange azazi uzoyiveza. Hayi shonini ukuthi kwenzakalani. Nibonile uMakhumalo ulethe i-boyfriend kubantu bakuba abadala bakhuluma naye bethi umkhwenyana, kanti naye ushilo ukuthi akakhiphanga lutho. Elithi umkhwenyana ulitholephi? Ukhwalifaya kanjani ukubizwa umkhwenyana engakakhokhi? Ngiyabuza-ke lowo mbuzo-ke engisala nayo, hlampe-ke nizosala ningichazele la kuma-comment ukuthi umkhwenyana
kuba kanti umuntu onjani. Umkhwenyana mhlampe siqala ukuthi umkhwenyana ngoba sekuzwe iy'nkulumo zokuthi uzoze ekhaya, uzoze ezokhokha mase-ke sithi hhayi umkhwenyana. Noma siqala ukuthi umkhwenyana uma hlampe senidlule 3 years nithandana, mase-ke sithi hhayi cha impela-ke lo uzoba umkhwenyana. Noma umkhwenyana siqala ngokuthi mase sishaya iy'nkomo la ekhaya, sekukhona iy'nkomo esiy'lusayo sazi ukuthi lezi zashiwa wobani, mase sithi-ke umkhwenyana. Ngoba phela iy'nkomo ekhaya nabantu abadala manisebenzisa isintu bayazi ukuthi zikhona iy'nkomo ey'thile. Lona-ke ongaziwo umuntu-ke nje ofikayo emusha, ufika ngoba sizombhekisisa ukuthi kahle kahle akasona isigebengu, uwumuntu hlampe ozokwazi ukumphatha kahle, uphuma ekhaya eliphilayo. Sekwenziwa njalo yini? Sifundiseni bona, nisichazele ngoba nathi iy'ngane ziyakhula, sizosala sinenkinga singazi ukuthi hlampe senzani mase senze sikubonile kwenziwa abanye abantu, yabo? Ngicabanga ukuthi angikhulumanga kahle kakhulu this time. Hhayi, ngimangele indaba kaMakhumalo noThembelani. Sizohlangana kuma-comments ngizwe ukuthi-ke nithini. Niyayazi le nake nayibona noma vele sekwenziwa nje ngoba izwe liyabheda. Abazali sebenzela ukuthi babone ukuthi lo muntu lo okuhlekisayo ukuhlekisa ngempela noma nje ufihla induku emqubeni. Thank you so much for your love and support. Please don't forget to subscribe if you haven't subscribed. I love you and I appreciate you. Bye-bye.